uyaphila kodwa usilenda noDlamini omahaki. Wena lobizwa ngesilenda. Hayi, kanti khulileka Dlamini. Akekho bezodideka ukuthi phakathi kwami nawe ubani Silenda. Why uDlamini omahaki? Na uma mefona, hello, ngiyabuya Dlamini. Hello. Kusek. Saka phansi wendawo wena. Dlamini. Why umzala kaMapentshisi ekubiza ngoDlamini omahaki? Hawu mama. Angisakhumbuli. Kodwa uyabaza abantu baseGoli bayahlanya. Okay baba, ngoba ngiqambela amanga. Mahewu. Why umzala kaMapentshisi ethi uDlamini omahaki? Akusho sona amakhuzwayo. Umzala kaMapentshisi ubefuna ukushaya uDlamini ngehaki. Mara uyabaza abantu baseGoli ukuthi banjani. But ke uDlamini unqabile akayithathanga ihaki. Oh ya. Bese ngikhohliwe. Ya, ingakho ngibiza ngoDlamini omahaki. Baba. Oh, uyasuza. Usho ukuthi uqamba amanga. Akulungile baba. Kulungile Dlamini kulungile. Ngese Dlamini, uyazi ngiyasuza mangiqamba amanga go serious. Kanti ipicking yakho. Mthetho wakho ukayi. Unani mthetho wakho?